Wena wendlovu. Wena wendlovu. Wena wendlovu. Wena wendlovu. Bayede. Bayede. Phaphe phanda kaMenzi. Ngaba kawulalele lo muntu omemezayo. Omemeze engathi uyakhala uyalila. Othi igula likaJama lichithekile. Lichithwe ingqondo endala yakithi kwaMalandela. Ube nesibindi uButhelezi. Okhuthaza umshakadaba. Sebemthuka bemcokofula. Bethu uzwelithini kayokubusa. Bethu uzwelithini oba yinkosi. Kanti bamgcoba ngamafutha empepho yakithi lapho kwaMalandela usodida sinkonyana encane yandaba ethi dimbala umphikelelwe insizwa obebephikelela amadoda kaZulu esephelelwe ngamandla uma phokophela obengayinsizwa eyisinikanikana Yokuba sibuye sizokwethula ubuholi. Nakuba-ke silo singazanga naso sonke isigungu sokuphatha se-ANC KwaZulu-Natali, kodwa size nabaholi. Uma-ke uyingane ekhaya nawe uye ufuna ukuphekelezelwa nangabantu abadala, ngoba kungenzeka ekuhambeni kwesikhathi ulimi lubhimbe, kufanele kube khona ozokuthinta ukuthi hhayi mfana, engathi usukhuluma okungesekona, akubekwa kanje. Eduze kwami ke silo esikhulu sinomama uThoko Didiza uMamsane oyilunga lesigungu esikhulu umbutho wethu kuzwelonke National Executive Committee obuye abe eh, usomlomo wePhalamende elikhulu. Uyena ke la kushaya khona imithetho nomengameli umese lapha ungaphansi kwakhe eh, usuke sekuphethe yena iPhalamende. Eh, ngiyamethula kumama. Sisebenza ke naye kulesi sifundazwe silo esikhulu noma naye eqhamuka la kodwa waphinde wethiwa akazosebenza kanye nathi. Eduze kwamama ubaba uNdosi ukuthi uzobuya uNdiyema njengoba kade esho nje ukuthi sizohlala phansi bondaba sibheke kahle onke lamakhosi abekiwe nasazobekwa naso uhlwini ukuthi ayabekwa bese sibheka akukwazi ukonakala emnyango khona la kwaSimelane la akukwazi futhi angazi bayikhombelani eSwazini le nkosi yakwaSimelane Mageba ngoba izalwa kwakhetha manje ndaba ezinhle la kwakhetha angazi sebeyikhomba eSwazini futhi beza kithi konke lokho ibuhlungu kakhulu eyaseMdletsheni nayo ngiyayazi ngoba nayo engiyalapha ekhaya akukwazi ukonakala eMdletsheni ngikhona kulesi sihlalo sizobambisana siyazi sizolungisa kanjani thina kodwa uNkulunkulu ekhona emuhle namakhosi alapha ekhaya uzawulunga ngikwemukele kahle konke lokho ngoba okunye enginenkinga nakho kulapha komasipala kuningi ngoba nje kubonakala ey'nduneni kubonakala nakomasipala sewukhokha nje akusithi khona esimkhomba ngomuntu kodwa ingane engashawa iyedelela cha umbize nje umuntu ukuthi nje uhambe uzawuqonda ngoba singabantu asiwona amalobhoti la asekhandwa namhlanje la asekhandwe ukuthi ezosiphuca amathuba omsebenzi lapha kwangenamhlole khona umahlamvana abhula umlilo lapha edulinde bebasomatshongo benongcelemane inzima lemnyama engabende bazingwe nabezingonyama ibikhujwa umseleni benonongalazi bethi yekeni ubumnyama bayo buyesabeka ifike ngiyocela indoda kankosi inkulu umnqabelo wabantu ukudonsa amanzi ayiphume imbotsheni zomtshezi isiguqe sizifulele ngamahlamvu lapha endoda kusuka phezu kothukela lo msizotini ngolapha ngowane oba ngobosotenge nabakakhinya okubosotenge nabakakhinya Babenxokozelile indoda yabo katshana bethi indlondlo nengavuli maphiko izindlondlo zonke ivula amaphiko ozingile. Ngibona ukuthi silo samabandla ngoba sesiphandle sesiphumile endlini ngokwesiko uma esekhulumile omdala esizweni samaZulu kabuye sakhulunywa emva kwakhe kodwa ngoba sesikwenye imikhandlu phandle ngithi sila ngibe negama. Ngiyabonga Silo konke okwenzakala egameni lakho Silo samabandla. Ya, ngiyabonga ngoba umlando wakho waba kuqala. Ingonyama ijabulize yothatha intombi kwangane yokuzala inkosi. Eh. Ngonyama yaganwa kabili. Uthe kokwesithathu yayisicabanga ukuthi ifanele uyothatha intombi yokuzala inkosi eSwazini. Yafike yayithola intombi nempela intombi yabusiswa ngensizwa igama layo kwathiwa uMisuzulu. Uye lokhu ngibongwe yithi namhlanje. Ngiye ngithandeke uma ngisekhona uba ngikusho bephelele abantu ukuthi le ngonyama ekhona ayikhona ngani ikhona ngesiko njengoba imile nje ayimanga ngokuthanda kwethu sonke la kwathanda usesikhundleni okuyena obeka inkosi ukuthi akahamba ayolanda intombi yokuzala inkosi wakwazala nengonyama ekhona ingonyama yesiko ngiyanibongela-ke nonke batwana benkosi nombutho kaKhongolose bathi Bayethe! Bayethe! Bu sangonyama. Ngabakho. Labihlaba ngamabili. Lazibeka ngwane. Useyiphiwa beyazi. Silesikhulu sithi ke bayethe isethulo lesi umbutho wesizwe othi uma unyathela lapha eh esigodlweni sasemashobeni ulapha endlunkulu lapha kwethu ukuba masi isilo sizobingelela esilweni sibike ke nomkhuhlane kodwa sifike sithi silo naku ke esinyathela ngako lapha endlunkulu emagcekeni akwethu endlunkulu ngalamazwi nje isilo sithi sibonga ukwamukeleka sizizwe sisekhaya lapha ngoba vele kusekhaya kakadeni isilo uDinizulu uyena ongumunye wombumbi walombutho ngakho sithi bayethe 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 lesikhulu silo samabandla bayethe siyathokoza Kuba nangidokotela. Amathole, kaze amathole wona aseyolala. Angalamakhulu. Yaba,